everyone, welcome back to Sunny Life Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi series, and today I'm talking about Sibongile and the Dlamini. Zayibakithi uyashada ke uNomalanga no Kwenzo today. Kodwa ke ngazi ukuthi ke uyawina uSibongile kule game. So ke team Sibongile hayi maniphakamisana izandla engazi ukuthi cha bandla siyawina ngempela this time. Ukwenzo ke uzokala ethi ke yazi Nomalanga angeke ngikwazi ukushada inhliziyo yami ikomunye umuntu wesifazane okungusibongile ke lo owantshontsha ke inhliziyo ke kaKwenzo. Ama-teasers reveals ukuthi uKwenzo uzolahleka angaziwe na umndeni ukuthi ke uye ngapi, leaving uNomalanga devastated behind. Kodwa ke uzobuya azobhekana ke nomndeni wakhe ngoba ke ungashadi kwakhe uNomalanga kusho ukuthi umndeni wakwaDlamini uzolamba uphelelwe ke amathenda nezinto nje eziningi eziwulethela ke imali kanye ke ne-relationship ke phela ke nomndeni wakosokhabase la kuzala khona ke uNomalanga. Relationship yabo bamtshela kudala ukuthi it's more of a business than uthando lolu ke athi ke akanalo kahle olikaNomalanga, unothando ke lukaSibongile. So guys, yeah, asazi bogcina beshadile noMalanga kanye noKwenzo noma ke kuvele kushada uKwenzo noSibongile. That's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.